Okay, sanibonani wengane zakwethu niyaphilana uBhutumbesu lo. Nginobhutu Mesuli ke la. Kulomcimbi usuhlelayo kusasa ngoba kumhla ka7 October. Webafowethu mina uma ngabe ngisondela kuBhutu Mesuli, uma ngabe nina nazi ukuthi uneyinkinga nobani, akuzona inkinga zami lezo. So ningathathi into yengane bakithi izama ukuba yinhle kangaka ezinconywa ngabantu bangaphandle nina nicindezele kube ngazathi ngenza into ethinta abantu abathile. Angithinti umuntu ethile mina bafowethu, ngithi asambene singamaciko ngoba lento ayiyenzi ngempela isense yokuthi uzosuka umuntu le kude ngoba eziciko ezezothatha imali yethu singamaciko ngendaba yokuthi asithatheki serious. So obhuti Mesuli sibatshelile sathi bafowethu asisayifuni lento yokuthi kube nento ekanje Idumbe uma ngabe imali kungeyomkhanda. Ingakho sibamemela ukuthi beze bezokhuluma lapha. Hayi ku right guys, as campaign lana asicindezeli umuntu, asideleli umuntu, asive nabantu. Akwenziwe izinto, akwenziwe movement abantu basizakale, ngithola i-platform. Jabulani guys, it's a very great privilege ukuthi nabantu abafana noBhutumbesu abanilekelelayo beninikeze what they are giving you. Lokho ke guys kusho ukuthini? Kusho ukuthi kuvula abanye abantu abaphathi amehlo ukuthi nabo abanenzele into ezinhle ezinjengalezi, sayidinga into ezinjengalezi Idumbe guys. Kuningi okuhle nizokuthola nezilethilwa ngona. Stay tuned. Danko asipheleleni lapha namhla ka7. Danko.